Bandile bengisacela bandla ke umchazele ukuthi kungani namhlanje sila la nihlala khona. Hayi into engibabizele yona mina Mzwandile ukuthi sengikhathele, sengibekezele kakhulu. Lento yakho ukuthi awusafuni unginike embhedeni. Iyona-ke into engibabizele yona. So ngifuna ukwazi isizathu ukuthi isiphi isizathu esenza ukuthi ungasanginiki embhedeni. Uhlezi ungikhalela ngokukhathala. Inkinga yami enginayo eyomuntu engithandana naye engihlala naye endlini. Umuntu wami lo engihlala naye uyasebenza wona ngeke ngize ngimgabazi ngokuthi uyasebenza. Kodwa inkinga iba sekuthini mase buya phela. Mina ngishaya ngifuna into yabantu leyo ukuthi ngithole noma u-1-ke kuyena azinqabe umuntu. Hleze nginqaba njalo nje yena mayebuya emsebenzini ahleze ngitshela ukuthi ukhathele. Iyona inkinga enginayo-ke nomuntu wami leyo ukuthi akasanginiki embhedeni. Okay, uke wakhuluma mhlawumbe naye njengoba nje usuzwe wabhalela thina yena uke wathi ukuhlala naye phansi mhlawumbe nalikhuluma lolu daba? Yebo, ngake ngimbuza futhi like ngibona phela ukuthi hayi sengikhathele ngihlezi ngibelezelele into eyodwa nje umfana hayi mayebuya nje yena wenza ukuthanda uyena anginaki akasangithinti ngisho ukungithinta ukuze kube yimina engiyingcengelayo. Ngathi ake ngikubuze-ke bhuti kahle kahle yini inkinga nami okungcono ngitshene uma ungasangifuni ngihambe. Wathi yena hayi akukho njalo mama nje ngiyikhathalele mina ngibuyele emsebenzini. Sekuseni ngofa uyena ovukayo futhi ahamba ngishiye ngedwa endlini. Sinenkinga la ekhaya naye umama uyazi ukuthi ngilo muntu osebenza kanzima la ekhaya. Ngoba nibona indlu ihlala kuyona ukuthi ayiyona isesimeni right. Umama unokufika ngithi mangibuye etohweni ngifike endlini angitshela ukuthi ufuna now and then and ngisuke ngikhathele ukuhamba kwami la ekhaya ngisuke ngiyozama. Ngiyozamela le khaya leli ukuze kube khona ukudla okuseplatini isilebe solaladlile ngabo. Kodwa mangibuya mina ematohweni uzongitshela ukuthi umuntu ufuna now and then. Nami ngisuke ngikhathele ngomuntu yena akasebenzi uyehleli la ekhaya ngenzile lutho. Yena okwakho kwenza akakwenzayo clean apheke mase yahlala indile mina. Shuthi mina kumele ngithole lo joko elikanjalo na kuyena. Hayi nakhona mina siswami ngizokuchazela hayi isitofu sakhe asisafanje siqala ngimthole etshitshi. Ngiyabona ukuyikona nakona nami ngihamba ngibuye kube nalokho ukuthi lento sengenza sengenzela nje ukuthi ubulala imizwa yami kahle kahle. Ngoba naye ngimchazele na ukuthi njengoba ngiphuma etohweni lento senza nteli hamba umdlalo ugcine suphelile ekuseni mina ufuna uvuka usebenza yena uyahlala kuphela egcekeni futhi mina ngizobe isiqhela sakhe uma ngibuye etohweni ngibuyela kuyena njengoba ngizela ngizophuma etohweni ngizela ngisuke ngikhathele nawe yazi la ngisebenza khona kunzima emtateni uqula amasaka ubusuku ngena u6 uphuma u6 ubuye ukhathele futhi umuntu mebuya emsebenzini esebenza kanzima ufuna aphinde futhi awugqilaza futhi khona nocansi wona mbuzo nami ngeke ngiyibuze wona ucansi nje ulenze ungekho esimeni salo kumele nginganeliseki ngisho ukuthi mina kwena uyasebenza ubuye emsebenzini mina ngingayitholi into engicelayo kuwena hayi akekho nhlobo wipe uthi kumina khona ngoba ngisola ukuthi njengoba mangimehlele nawe ngaluthi isitofu sakho sesikuwani ngabe ngifunelelani nje sesikuwani ngoba hayi ngoba shuthi phela nawe awusafuna ukwenza kahle embhedeni usawusebenzise kahle umuthi wakho kanjani uzosebenzisa umuthi wakho induku yakho nje awusayisebenzisi ngendlela shuthi siyashoda nawe ngokwakho hayi kaze yashoda inkinga ikwena kanje la inkinga ikwena shuthi sengiyini isitofu sakho siphansi ukuthola kwami na uyitshitshi wena ushisa ngidele nawe wawubona ngosuku mhlawumbe ngiyafuna kabili 2 times or 3 times. Shuthi mina njalo ngosuma ngibuye emsebenzini imini uyena. Shuthi ngizoza phela mina. Ngigcina ngomile nomsebenzi ngala uyena ngala. Uthi ngisho ngiya double shift phela sho ukuthi mina. Umsebenzi ungaholeli nangala eceleni. Mangisebenza umsebenzi oholelayo. Shuthi ngizoma ngibe ngivele ngingekho nesegazini.